wathi wena uzohlangana wena nenye indoda ufuna uhlangana nalo muntu omaziyo wena uyamazi umkami wena uyamazi umuntu wami wena yabona sesinto usuyamazi umazi ngapi ufuna ungitshela yabona into engizoyisho manje umazelaphi umuntu wami anginaso isikhathi sale into engicasuka yazi into engicasuka wena yazi into engicasuka anginaso isikhathi sale lonto tsala ufana lo yani ngicasula uzongitshela uyamazi umuntu wami wena yamazi umuntu wakho nje uyamazi ngahlangana Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba sila ngiyakhombisa ukuthi ubhuti wami kukhona lento entsha anga-understand ngomuntu anaye kwezothando and asayilandelela njengoba ekhetha ukuthi azohlala nami kulo sofa lo. Kodwa ke ngiyazi ukuthi lapho babukeli emakhaya aniqala ukuthi nibone ubuso bakhe. Uzosichazela nje kabanzi ukuthi yini emenza ukuthi namhlanje akhetha ukuthi azivakashele. Asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Yebo sanibonani. Uyaphila? Hayi, angiphili neze. Yini kwenze njani uhlushwa yini? Shothi ngafika la ngathi ngiyakhumbula isikhathi ngifika ngibizwe ngabhalelwa uyena uzi intombazana engithandana nayo. We love back. Yes, efuna ukubuyelana nami. Yes. So ngase mina nginqaba ke. Kusho ukuthi manginqaba kwawukuthi manje kanti lento le isibonakele iyagcwala nje umhlaba wonke. Kodwa manje ikhona lo bhuti lo esasikhuluma ngaye la wayethi uthandana naye. Engisola ukuthi uyena. Uzi. Ngiyakhumbula uzi kade ngimbuza ukuthi njengoba efuna ukuzobuyelana nawe usingle noma mhlawumbe ukhona yini omunye ubhuti. So ingabe iloyo bhuti loyo? Uyena lo ngiyasola ngibona ku WhatsApp efonini ka mem. Sengibuza ukuthi ifika kanjani umazelaphi lo muntu and mangithola iconversation iyasho ukuthi lo uthi wena ubunozi umuntu wakho benozi umuntu wami benomuntu wami ku Black Life TV uyayazi nelonto leyo yabo. So manje kanti vele umeme sengimtshelile ngishilo ngathi mem ngibuya kuphi lapha ya kade ngibizwe intombazane and uzoyibona leyo nto nami bengingenayisho ukuthi kuyokwenzakala ngibizwelana kanti ngibizwela le ntombazane efuna ukubuyelana nami. Ngiyakuthanda ukuthembeka kwakho yazi umchazele umama endlini ukuthi akangave asebona ngibhoom naye video kodwa angazi ukuthi kanti sithini story futhi I'm not sure noma wayesibuka yini kodwa leya love back leya episode leya yakubeka kwacaca ukuthi awuvumanga ukuthi ubuyelane noZi. Ngiyakhumbula kahle and wathi akakulindi iminyaka yo5 wathi 5 years. Hayi angisafuni ukubuyela kuleyo nto leyo. Yes but okukhombisa ukuthi awufuni lutho ehlangene naye uZi angifuni lutho angifuni lutho. So ubani igama la mama ke lo othanda naye? Ngicela ukumfihla. Okay. Ngicela ungamosha igama lakhe. Nokulungile. Yebo. So nini isikhathi singakanani nabandawonye? Sithi isikhathi sibandawonye mhlambe ngisho ukuthi unyaka vele phela ngomnyaka usuphela phela sesiside leso sikhathi. Angabe usiswa futhi ngabantwana? Ukhona umntwana oyedwa umfana omunye ke wadlula. Oh okay. Engakazali. So i-relationship yenu isiqina ngalendlela ukuthi nixoxa yonke into njengoba eze ba nethuba lokuthi akukhombisa ukuthi kwenzakalani. Njengoba ngisho nje nami ngamtshela mengibuya ukuthi la ngibuya khona ngehlelwe into kanje. Uthini kubhuti ke meme inbox? Ubeka kanjani ku-inbox? Umsuka ngakuphi nje kokuqala nje? Hayi, yabo lento le angiyazi ukuthi enzeka kanjani. Ngiyacela wehlisa umoya mase uyangichazela ukuthi uthini ku-inbox, umqala ngakuphi? Umuntu azi kahle amhlophe ukuthi akekho single unomuntu wakhe. Cha, into engiyibonile nje enza ukuthi mina ngibone ukuthi lento uthe umuntu wakho ube nomuntu wami wambiza washo ukuthi uzi umuntu wakhe ube nomuntu wakhe kuBlack Life bafunana ubize mina shuthi mina mayesho ngibizele umuntu wakhe kuBlack Life. Angazi noma aka understand ukuthi umuntu wakhe obhalile wase wabiza wena. Yebo. Yena uzothi umuntu angazi mhlawumbe uzama ukuxova inphathi kwami noma wase ngikhombisa umeme ngabheka nje mathi ngiyabheka uyibhaliwe imessage kanye ibhaliwe manje into engixakayo ulokho emhlupho umfonela ebusuku njalo umfone ebusuku ngabo 2 sometimes ekseni sometimes uyamfona njalo nje uyafona njalo mhlambe ngalesikhathi kade ufona ngaso uke wayithatha ifoni yamama wena wayiphendula wena self noma ubuyekela umama ayiphendule mhlambe beniziba angiyiphendula ifoni mayiringa ngiyamthatha ngimnikeza. Okay. Yebo. Mhlambe akazi ukuziqondana nokuthi ayiphendule mase faka loudspeaker uze ukuthi ukhala ngani wenze kanjalo ebusuku ngasikhathi ngithi beko 2 wase engikhombisa wayifaka yes ekseni wase ngikhombisa wayifaka kulokho nje kuyi loudspeaker ase ngiyizwa mina ukuthi le ndoda le kahle ya kusho ukuthi ulo muntu kazi ngoba uziwasho ukuthi unomuntu umuntu wakhe kusho ukuthi uyena lo muntu wakhe. Ngithole kanjalo ingakho ngize ngathi angibhale la ngoba manje kusho ukuthi ukuza kwami la ukuvuma kungimoshile kuzama ukungichithela umuzi
ngilungisele To be ngempela. honest, njengoba usinikezile inamba le abelokhe efona ngayo umlisa lo, simfusha ukuthi iBlack Life TV uyayilandela noma uyayibukela akumazi, but sithe masixhumana naye sichaza ukuthi thina singoba and siyamcela ukuthi akafike namhlanje njengoba wena ubhalile, akabanga nenkinga etheni futhi ube willing ukuthi nongeza lapho. So angazi noma mhlambe khona iagenda thizeni ahamba ngayo noma kwenzakalani angazi, but angazi noma ukulungele ukuthi ngimlande ukuze azokhona ukuthi ayichazele yena ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ukhona khona la? Yes ukhona. Ngicela ungilandele, ngifuna ukuzwa ukuthi ufunani umuntu wami. Ufunani? Cosilandela yena mnumzane. Phinde sinamukele ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ubhuti njengoba ela kukhomba kona lokho ukuthi uvumile ukuthi abe khona la, and nginethemba elikhulu ukuthi uzokwazi ukuthi asichazele zonke izimpendulo esizofisa ukuthi simbuze zona. Sabona kunjani? Ngiyaphila, wena right? Ngicela ukubuza ubhuti obayisibonga. Kwakanxele mina sisi. Ubuye ukuhlala? Ngihlala la eMorningside. Oqasha. Uyamazi ubhuti engihleli naye? Ubhuti ngicine nje ngokumbona nje efonini yasisi engizwana naye. Umbona enzani? Ngambona kuma WhatsApp ithombe, ngaphinde ngambona eze kwenye show akuthiwa iBlack TV. Okay, iLove Back. iLove Back. Wafila kanjani kade ubona le video leya? Yangiphatha kabi njengomuntu owaziwayo ekuhlale njengomsebenzi wami, ngisebenza ngabantu abaningi nabantu abaphezulu. Okay. So yangiphatha kabi nje, reputation yami yayiwisa nje reputation yami. Uma umbuza upartner wakho lo abonakala naye kwenye ama episode kuhlelo esithi iLove Back, wathini yena? Wathi sithini story sakhe nje? Because phela usisi uyena mina wayengibhalelile. Ubhuti akazi lutho ngokuthi akayifikelanga yena. Samcela sesimcela ngendlela ngoba nakho usisi efuna ukuthi abuyelane naye. So uma umbuza yena uthini? Usisi uyaphika yena uthi akazi abe khona kule TV lena, akazi abe nalutho. So nami ngumuntu ongajwayele ukuba busy kulento zama network amakhulu ngoba ngibhizi nomsebenzi, umuntu osebenza mangifika ekhaya ngisebenze. Leso sikhathi nje esifike ngisitholayo. So injani i-relationship yenu njengamanje ke? Ayikho yinhle njengamanje, sesikuhlala nje ngoba phela siyathandana, sinane izingane futhi ezo2 esihlala nazo. So sesiyenzela nje izingane kodwa nje inhlala nje ayikho kahle kahle. So njengoba sikucelile ukuthi usondele namhlanje kuzo zona zezitudio zaka Black Life ingoba ubhuti usibhalelile and akekho right kahle kahle. So ngiyacela nje ukuthi umuphe isineke nesikhathi sakho umlaleli usikahle kahle yini la kubizele yona namhlanje kulona lolu hlelo lolu. Ngizozama sisi. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Ya mnumzane. Mr. Nxele. Ya ndoda. Ngiyathemba ukuthi usuyangibona live and usuyajabula ukuthi uyangibona lo muntu live. Kuyangijabulisa kakhulu ukubona vele. Yini ekujabulisayo? Ngoba lento ayenza iyona ekushayayo manje. Bengifuna ukuzwisa wona lo suthi ongizwisa wona nawe. Angizwanga kahle. Angizwanga kahle. Ngicela ungiphindele. Ngithi kuyangijabulisa, angivele ngifuna ukukubona kodwa ungatholakala. Uqasha. Yini enzo ufuna ngibona? Lento ayenza nje uyazi ukuthi wenzani nomuntu wami. Lalela ke yabona njengoba ngize la. Yabona njengoba ngize la? Ya ngaloko ngitshela ukuthi into ayenza izinto zibeke ispade baba. Yabona nje ungikhuluma manje ukhuluma nendoda manje uyasho? Ukhuluma nendoda. Yabona kube kuthiwa angiyona indoda. Yabona ngithathe uzi ngaya naye kuwena ngihamba nabantu engihamba nabo ngafika ngenza into engenza ngifuna sikhulume mina nawe man to man because ngifuna ukwenza justice. Lalela ungangena emlonyeni. Oqala angizile indaba kazila mina. Siyazwana? Angingizwe ukuthi uzenga. Yabona nje ngoba ekubuza ngozina ngayo into umuntu wakho uziwe umuntu wakho siyazwana. La into engiyizele la mina engiyibhalile futhi amashamed ukuthi ngize ngiphinde ngibuye but inkinga ngifuna ukuthi ngoba yaqala la lento ukuza kwami la. So ayithanda iTV. Lalela ke baba. Ayithanda iTV. Lalela uzozwa ukuthi indaba ngiyithanda iTV manje ni. Ngithandiswa ukuthi lento eyenzeka la. Wena uthandana noZiya ngithi? Ngithandana naye. Uthandana noZiya wena. Uqeda kusho manje ya ngithandana naye. Ngithi? Angithi? Yes. Pho ufunani kwami umuntu makuthi uZiya uthandana naye? Wena ufunani nokuZiya? Lalela ke imbuzo ayibuzani baba. Ngibuza ukuthi wena ufunani nokuZiya.
ngoba mina lento engiyenzayo manje bhuti yazo ngangifuna wena kahle kahle ngingakutholi lapha eNanda ngangifuna wena kahle kahle kwasho ukuthi vele ngazi abantu lapha eNanda bangifuna bakuthola la uhlala khona bafuna ngathi mina yazi indaba bavele bafuna umuntu othandana naye kuze ngikuzwise lento ongizwisa yona wena angithi wathatha umuntu wami no neza naye la TV ayinathatha umuntu wami neza naye la TV ngizofuna ama love back angawazi ukuthi ahlangana webhuti manje wena mase ngenza lento oyenza kumina usuphatheka kabuhlungu kodwa uthi indoda yabona ke manje sengiyabona ukuthi why uzi efuna ukubuyela emuva. This is the reason awunangqondo wena uzi wathi ufuna love back mina ngathini kuyena wathi wena nomuntu manje ngavuma wena umbuzo uthini wathi uzina yini inkinga yami naye indaba efuna love back kuwena webhuti angithi la ngihlaza la TV nathi mina ngikwazi ukushaya linozi kwakusho mina so ngifuna ukutshengisa yona leyo nto ke le ukuthi ngikutshengise la umfazi wakho ukuthi nginjani ke la lalela ke yabona ngoba usuya lapho ngeke ulunge kumkami imini owazi ukuthi amabhathini wathinta kanjani sobona wena lalela yabo wena ngoba uhlula uzi usahlula uzi mina ngizokutshela yonke into ngozi ngazi yonke into ukuthi anendaba naye ngakutshela ngayo yabo uthi usangidelela yabo uthi usangidelela ukuthi ukhulume ngomuntu wami la TV ukhuluma ngomuntu wami la TV wena odelela yazi uyamazi mazi ukudlula mina manje lalela angithi uthi indoda ngikutshela uzi kade sanana nama ngithi uyena into ngibizelena uzi lo ngibizelena noma ngibizelena yini yazi angasiza story sakhe la sesi lo muntu angibizelena yazi into edathu ngase story sami ingoba ngiyakutshela ukuthi mina ngikhuluma ngobani wena uzongitshela ngozi so sengiyeke leyo mina into engibuza ukuthi yini enza ukuthi uhambe kumuntu wami uzwile ukuthi mina nginqabile ubuyelana nomuntu wakho ngabona kwalapho ukuthi mina ngisebenzise ingqondo ukuthi ngingafuni ima ngingafuni ukumosha relationship yakho nozi ngoba ngikwazi wena ucabanga ngozi wena watshela umuntu wami uthi akushele ofunda ukulinda indoda mayikhuluma ukuze wazi ukukhuluma ngoba uyindoda nawe khuluma ba ngithi mina uzi nganqaba ukubuyelana naye because nginomuntu wami engi-right naye ngi-right mina ngithandana nabantu ababili at the same time ngithandana nomuntu oyedwa ngoba ngiyazi ukuthi indoda mayithandana nabantu ababili at the same time iqashulwa ingqondo so wenza lalela ngifuna ukudodisa ke namhlanje ngoba ngiyabona wena oh mina ngiyahlanya vele ongeka mfethu ongeka mfethu yazi usangijwayela manje mfana wami ngiyakutshela waqala wenza nawo umuntu wami la manje usethi ngiyahlaya uyadodisa wenzele lutho uzona uyibona ukuthi umuntu oright wenzele lutho imali ubona ukuthi umuntu oright yabo imali baba limaza wona yazi ulimaze ba sisiyona lento engibizele ulimaze ba yabo repetition yami yaphinde yona ulimaze ba ulimaza wena imali baba imali ayikwazi ukulwa number 2 ayikwazi kwakho umuzi imali mawungena ngqondo yazi ukubulala umuzi wakho ingqondo hayi imali okay abaseke sibone ukuthi wenza kanjani ngeke wenze lutho wena abaseke ngeke wenze lutho ukuminya nje wena ukuminya nje wena straight yazi angijwayela ukuminya straight mfana wami akukhandwa business la ngiyangijwayela awukho sesitolo la okay mlethele mfazi wakho umbone ukuthi ngeke ngimenze lento engifuna ukuthi ngizokwenza lalela ngikusabe wena mlethe phela why lapho angikusabe empethweni why lapho njengokusuka umuntu uzola mcathi ngisho mina ulwa ngomfazi wakho uzongibizela kuma television yazi indaba ukuthi ngifuna umfazi wakho yazi indaba ingoba bengifuna ukubona because ubungafuni ukuvela mina kade ngifuna wena nje ubaleka sengikhona ke manje sengikhona ke should besifuna sengikhona ke manje ngifuna mina lalela asiqale la before silwe ngoba kufanele basidedeleshane mina anginankinga lalela angithola indoda asiqale sikhulume eqala khona ngizokukhombisa ukuthi awuyona indoda ufunani kumina khona ngizokukhombisa indoda yabo nje oqala engizokunikeza kona umthetho awunawo uzinhle ukwazi kanjani ukusuka le asuka khona ezokhuluma ku Black Life TV ekhuluma ngasebenza yabo ngiyona manje ngoba ngithola nje uzuthi ngitheni ngiyasebenza awunawo umthetho awunawo umthetho uzongithetha ngawo umthetho wami yazi ngicabanga nini ama bless ngicabanga ukuthi umuntu wesifazane ukwakho umuntu wesifazane ukunikeza imali yazi ngicabanga ukuthi ukunikeza imali ngikhalela ngempela lalela angawenze lutho mfana wami ngiyakutshela kodwa angawenze lutho Mnumzane Nxele yes inkinga yakho ukuthi uthe akamshele uzi inkinga yami yamuza utheni manje uzongihlaza la manje sesi uthi mina nginangqondo ingoba ufune ukulwa qala ufuna ukusuka qala ayizofika ngihlaza uqala la esiqoqa la wafuna ukusuka wena uthi anginangqondo shuthi lento yakho enjoy lento awunayo vele ingqondo wena bathi ababuyelenanga and wachaza ukuthi angeke azabuyelana into engicasula kakhulu sesini i-reputation yami umsebenzi engiwenzayo umuntu wakho okuhlazile weza la uzofuna ukubulala nenye indoda uzomtshela ukuthi yena aphinde amshele ku TV
ngitshelile vele ngathi angishalise Yamuzwa. wena ubona ngani phinde futhi uzotshela mina futhi anginangqondo Ngizokunika impendulo yabo leyo. wehlisa isithunzi somuntu wami uphinde wehlisa nesithunzi sami Ngizokunika futhi man umuntu wakho hlisa isithunzi sakho ufuna Yena Yazi, nje why efuna- bungasolve indaba yakho noZi kodwa hayi umuntu wakhe abhekane mina naye. sesibe ngifuna ukuthi ayizwe lento engizwile nami ngeke ngizuse lutho wena ngikuzuse lutho wena pho yini upose la ngithe ngisabe eqhubeni ngisabe embedeni yini upose la uzolo yazi yini upose la uzolo angikaze ngilwe uwena osukume wena phela ngisuwele wangibiza ngimosha isikhathi sami ozalana wathi mina wena besizokhuluma nawe ngoba yila Khuluma nawe. iqale khona indaba okhuluma nomfazi wakhe endlini ngeke ngwazi ukukhuluma nomfazi wami indaba ngeke ngwazi ukukhuluma Pho why nomfazi uthi ungitshelile unakhuluma wami owakhe akekho honest owami ungitshelile undelela lo owakho ungitshelile Mina umfazi wakho ngeke ngimyeke. owakho akakutshelanga ngeke ngimiyeke umfazi wakho yazi ngitshela Lalela- Ukuthini mase ungeze umnyeke? ngeke ngize ngimiyeke so yena ngizomiyeka ngesikhathi sami engithanda angithi nabo bahlole ngesikhathi sabo nabo basithandwa yibona ngingekho bezenzela izinto zabo beze nakuthini awuzilalela uthini mokhuluma moyindoda ngeke ungenze lutho khuleka ngeke wenze lutho wena ungayihlanyisa nje uhlanye kodwa ngithi oyilalela moyindoda mawukhuluma ukuthi uthini yamusa ngidelela namani ngikutshela iqiniso vele iqiniso nina abantu abanemali nisebenzisa imali ngaphezulu kweqiniso anifuni ukutshela iqiniso abantu nemali vele angithi yikho ningakwazi ukusebenzisa ingqondo nisebenzisa ingqondo yemali anifuni ukusebenzisa ingqondo ukuze nikwazi ukukhuluma lesiphukuphuku lesi njenge ngikwazi nje ukukhuluma lesiphukuphuku imake asenze kanje yazi asenze kanje sister angathi ubizwe imina ngicela ngisize ngalo muntu eze la because ngifuna ukuthi angitshele kahle ukuthi ufunani kumuntu wami ngoba umuntu wakho zange mina ngivuma ukubuyelana naye ethi ngikutshela isizathu so ngafuni ukubuyelana nomuntu wakho ngizokutshela uye kuyihlanyisa sixoxe ngamadoda ngilalela into eyadala ukuthi ngingafuni ukubuyelana nomuntu wakho ingoba ngazi kahle amhlophe ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi wena njengoba uthandana naye umthanda ngempela yabo akuvamile ukuthi amantombazane ikuthanda nawe ubuyithanda ngesikhathi ncane lo dire kodwa makuwukuthi wena uyamthanda uzokwenza lento ayenzile uzi yima wo abuye ahambe edlala yabo manje udlala ngothando lwakho so mina ngase ngicabanga ukuthi ngenzeka ukuthi lo muntu noma ngazange ngisho la because yangithusa indaba ukubala but ngacabanga ukuthi mhlambe lo muntu uyamthanda angingavumi and ngingaba nabantu ababili manje protect abantu ababili protector wena umuntu wakhe engakwazi protector mina owami umuntu yabo ukuze wami angahetheki nawe futhi ungahetheki manje ngingakwazi but uyaziboka ukuthi wena kuleyo nto engiyenzile awukwazi ukubona ukuthi la mina kukhona ubudoda engibenzile phakathi kwakho but into engiyibuza kuwena baba ukuze nize nifuna ama love back nize nifuna ubani ofuna love back uzwile angathi sasathandana yes manje yeah angathi uzwile ukuthi wena ufuna love back mina ngizange ngambhalela ngazange ngabhalela TV ngathi ngicela love back angithi wena uyifunile uzwile ngizwile ukuthi wena uyifunile okay so wena ucasulwa yini ma ukuthi mina ngiyindoda nginqabi love back wena bese wazi ukuthi usele naye umuntu wakho wayengaboni ukuthi usafe wena into engicasulayo bafuna ukuthi wena ungihlisa isithunzi Ngani? lo ngiyiphinda lento yakho wazotshela umfazi wami ukuthi akushele ku-TV yazi le dating sangishela ku-TV ngangizama umblock indlela engizama umblock ngayo angithi uyazi ukuthi intombazane moyishela iyanqaba sometimes ivuma mina ngangazi ukuthi mina ngizokunqaba ngandlela ngizama ukuchitha ngayo mina uzi ngangizama ukuchitha and ngangichithile namanje ngisamchithile ngeke abuze uzi kimi so wena ufunani kumina yazi ukuthi ngifunani kwena ngifuna usuhlukane nomkami umuntu wami loya ngakho impilo naye yabo unengane encane kumanje encane sanda kuyithola encane njengoba ithi ingane ezimbili sanda kuyithola ingane encane so wena uzofika wena uzophazamisa so ngifuna ukutshela namhlanje miyeke mfowethu umuntu wakho angithanda naye ngeke ngithanda naye kadlula ke uyipast yami angikwazi mina ukuphalazela la phinde ngidle futhi uthi umuntu ammphala no ngizama ukuchazela isizulu leso awukwazi ukudla umphalazo wakho isizulu noma ubaba ethiwa isipedi bengizokutshela noma isixhosa kodwa ngithi mina isizulu isintuko noma mhlawumbe ngazi uthini kodwa ngeke ngikwazi ukuphalazela la phinde ngithathe futhi ngibuyisele emlonyeni wami ngilo hlobo lwendoda ngeke ngikwazi ukuhlukana nalomuntu wakho ayike baba kusho ukuthi usufuna impi ke wena usufuna impi mina phela ngeke ngitshele ukuthi ngenzeni usufuna impi engifuna ngisenze ngaso angithi la wayenza into oyenza naye usufuna angithi wayenza nawe into oyenza naye wathandana naye yes wawukuphi wena kangikhona awukuphi kangisebenza ngikhona angithi angakutshela wakutshela ngithi naye ukuthi unayo umuntu emawuvela uthandana nozikhathi ngithandana naye kangithandana naye isigebengu kunaso uzika qondana naye ngoba mina ngangazi ngithandana naye yedwa njengoba nawe ngange honest naye wathi uthandana nami ngenzanga ngitshela unayo umuntu so isigebengu ilesakho so yabona manje usunginika even more reasons ukuthi ngisho i-call yethu yafona ngingasayibamba because ngangifona manje uziqeda iqeda khuluma lento ngimtshela ngeke ngikwazi ukubuyelana nawe so yeke kulokho ngifonela umngami uzoza ibambe indaba yama calls wakho so usunginika more reasons ukuthi ngingasafuni lutho ehlangene naye nalolu hlelo ngasafuni ukuqhutsheke futhi njengoba wayethe usisi uzoyilandela ayisezulandeleka yonke le nto ngangizomtshela ima engayifuni ulifane igama lami ngangizomtshela even la
ukuthi ungidelela nje bonke lokho uzonofana namagama nize nizongibizela la angikwazi ngisho ukwazi igama cha lakho ufuna ukuthatha ifoni yakho ungifonele kanjani angithi uyibonile inamba yami emuntwini yakho angithi uyibonile inamba yami akhumbula ukuthi wathini ngifona ngale number lengayazi akhumbula wathini ngeke ngikhumbule into zakudala mina wathi wena kimi akuyonto yakudala le msuqa mama ko2 o'clock lalela wathini wena wathi wena angifoneli anginikunikezwe ifoni ngithi mina unikezwe ifoni umuntu wami wathi pho ifunani ifoni so kwalapho nje uzama ukungiqhatha umuntu wami kanti angisona ke sinema sendoda ngeke ngixabane nomngami ngento engayazi futhi angikwazi lo muntu ofona ngifuna iproof mina kuyo yonke into engenzayo futhi noma ngathiwa ngiyayithola iproof ngiyaware ukuthi umngami uyinhloboni yomuntu futhi umngami besinjani naye ngeke ngivele ngihlukanise naye umuntu engingamazi ngisho ukuthi ungenzani vele nina niyakwenza lokho ngoba ninomona nina niyakwenza lokho yabona futhi uyadelela niyakwenza yabo lo mfana Mnumzane Nxele Ungayi ngoba nakho nasempilweni. usezichazile siyacela bandla ukuthi umyeke umuntu wakhe akabuyelananga nozi and uyachaza ukuthi namanje vele angakaze abuyelana naye nakusasa ngeke aphinda abuyelana naye so siyacela Nkosi yami ukuthi uyekele umkakhe akahlangani la uziwa ebhalile efuna ukubuyelana nobhuti unqabile futhi ukuthi babuyelane naye futhi ngeke ngizibuyelane naye ngifuna ukutshela namhlanje mfethu ngoba vele umuntu wakho wayingicelele la nawe ngiyakulanda njengomuntu wakhe ngizokutshelela la indaba ongicelele efonini mina ingoba wazifihla wathi wangigolozela futhi walefuna mangithi mina sihoza sihlangane noma mhlambi ila emtshebheni ngakutshela kanjalo ngathi sihlangane noma ila emtshebheni wathi wena ngizohlangana wena nenye indoda ufuna uhlangana nalomuntu omaziyo wena uyamazi umkami wena uyamazi umuntu wami wena yabona sesinto usuyamazi umazi ngapi ufuna ungitshela yabona into engizoyisho manje umazelaphi umuntu wami anginaso isikhathi sale into engicasuka yazi into engicasula kwena yazi into engicasula anginaso isikhathi sale lonto tsala ufana lo yandi ngicasula uzongitshela uyamazi umuntu wami wena yamazi umuntu wakho nje uyamazi kahlangana nje umazelaphi kahlangana nje umazelaphi kahlangana nje umazi hloboni umuntu wami wena akithi nawe uthoya amazi umazi hloboni akithi nawe uthoya amazi umuntu wakho uzinga ngithandana naye nami ngiyamazi umuntu wakho lalela wahlangana naye Bridge City hlangana wethu oqala lo awazi nani vele ni plan ukuhlangana ngoba ngisho iqaleni ukuthi athifuna abafana bamuthi abamtrace umuntu wakhe uthi wenzani ngahamba ngathi ayothenga isitolo ngam-approach nje kahle uyajwayela ngempela wena uyajwayela ngempela phela nami ngifuna ukubuyisela lento ngimzusele medicine awangiziswayo Uhlula- uthi mina ngihambe ngigijima ngeza kuma-TV yima manje ugijima kanjani uyakwami ushiya umuntu wakho indaba ungasoli ngifuna angithi nawe wakwami wena angithi nawe wakwami nami ngifuna ngiyeke wena kwakhona musukuhluleka angihluleki angithi wena uzala ama-TV uthi angiyeke umuntu wakho webhuti wena uzala wayinxele wena uzala nxele musukuhluleka kuba romantic endlini kumuntu wakho aze aphume ngaphandle okay ngizokubonisa kulo wakho Ngithi mina ngizokubonisa kulo wakho ukushuthi uyohamba ngizokubonisa kulo ukushuthi wakho uyohamba ufuna ukuzenza muhle kubantu babantu uhlulo wakho Mnumzane Nxele ngizokubonisa kulo wakho yabo sometimes kuyenzeka sikhulume izinto esingakaze zize zenzeke ngoba nakho sihlose ukuphula abantu inhliziyo uthi uye wahlangana noperson wakhe eBridge City yes ukusho ngoba nakho kwenzeka noma mhlawumbe ufuna ukumphula inhliziyo manje hayi angimstoka vele ngangifuna yena lo manje lo angamthuli nahlangana kwase kwenzakalani cha phela ngama-approach nje ngama-approach ukuze ngithole inamba phela wakunikeza yena inamba yakhe ngama-approach nje njengomuntu nje oyifikele eceleni ngingamtshelanga yena mase ngiyithola inamba-ke amese ngimsendeka la ma-message awashoyo lo bhuti ngimbuzile ukuthi wayithathaphi inamba simtholile umuntu wakunika inamba uqamba manga ngiyangiveza phela uqamba manga nginayo le phone nginayo le phone nginayo mina efonini nginayo phone umuntu wena yazi umuntu wenzani wena sikutshela wenzani wena sikutshela wenzani ngicela usitshela ukuthi wenzani wafike wena waya eroundini uyamazi mfana ethi usiqala ngiyangbaza umfana wathi usiqalo ke wena uthi usiqalo akahambe ayobheka lapha ukuthi ngihlala kuphi mina wangitshela uqalo yonke izinto lalela wamnikeza imali wena igama lomuntu ngizokutshela mina ngoba uthe akanankinga noma ngingasho uBlack Life TV uyayibuka vele wena wathatha imali wamnikeza usiqalo wakufunela umuntu inamba wena wayithatha kusisi kaSiqalo wena inamba komuntu wami intombi mina sesangiyazi nje wayithatha kusisi kaSiqalo inamba wakhipha u500 rand wena wakhipha u500 manje ngakhiza la ku-TV inkinga yakho yazini ngusomabhizinisi kodwa inkinga yabo nje usomabhizinisi wena kufanele ukuthi uwenze kanje ngikunikeza nje advice free of charge yayibona yona into engizozoya advice wese olalela advice mina la lalela ubudoda bukhuleka advice khona wenxele khona abantu abadala
kodwa abancane ngomqondo. Khona abantu abancane kodwa abadala ngomqondo. Ngiyakuzwa. Ngeke uzenze lutho, ngeke uzenze lutho mkhulu. Ngeke ungenze lutho. Ngeke uzenze lutho. Yabo nje ubona njengalokho. Ngihambe nje nami. Ngiyabona ngihambe la sesindeni entsafeni. Yabo into engifuna ukutshela yona. Yabo into engifuna ukutshela yona. Ngifuna ukutshela yona njengamanje. Ngicela ukuthi mina manguthi uyamthanda uZi. Hlala phansi noZi obese ukhulume naye ukuthi yini kupha yena nje uZi. Ngitshela ukuthi ngikupha yena, ngizokupha yena. Hayi, mina nomuntu wami ngithandana nabantu ababili. Ngithandana nabantu ababili. Umuntu wami uzoba umuntu wami. Angifuni ukuqashukela ingqondo mina. Mina ngiqashukela ingqondo. Angifuni ukuqashukela ingqondo. Yamuzwa sesi. Angifuni ukuqashukela ingqondo. Into ekumele uyenze nje ngitshela yona lo ongafuni ukulalela. Funda ukuthi endlini umuntu wakho communicate naye. Communication is very important ku relationship. Uzothola yabo mo communicate uzothola nanokuthi yini inkinga yomuntu wakho. Kodwa uma ungacommunicate uzobona umuntu esiwenza njani ezohamba efuna ama love back kubantu asuka kubona. Uyamazi abantu besifazane mfethu uyamazi umuntu wayemphethe kahle. And uyamazi ima. Uyamazi umuntu wayemphethe kahle. Number 2 uyamazi umuntu athi mayikhuluma naye akhulume naye advice. Akhulume naye futhi azithole sendaweni uba umuntu besifazane. Abantu besifazane bayathanda ukuzazi ukuthi bakuphi. Bathanda uzazi abayifuni lento le yokuba sesenta bengazazi ukuthi ba right noma ba wrong basemthweni noma ngekho emthweni. Ngizama ukukhombisa umuntu wakho wakhuluma kakhulu ngawe la ka ngangafuni ukuphendula ngawe because uyindoda. Ngithanda ukuthi indoda ngichaye kwabanye abantu ngiyindoda nami. Thina samadoda unesiprotectana. So njengoba siprotectana thina nami ngazama ukuprotectana ngafuna ukukhuluma kakhulu ngawe ngento ayikhuluma ngawe. So wena kodwa endaweni ukuthi wena ukwazi uzokhuluma nami wenze njani wena? Uyakumkami uyongichukuluza. Kodwa uzwile lapha ya ku TV ukuthi ngithe cha ngimtshelile nama reasons amanye ngathi cha indawo ungaboni wena ukuthi lo muntu ukwazi ungenzela ufefe kahle kahle ufefe baba ngoba ngakhuluma naye uZi ngathi ngeke inamba yakho ngangamthatha akakwazi wena ngangamthatha uZi baba bangithanda umekeleni po ngeke ngize ngimenzele ngithanda ukudlala abantu besifazane ngoba ngiyazi ukuthi vele ngangeke ngimenze ngeke mina ngangeke ngimenze lutho ngeke ngiwese isikhathi phela nginaso nesikhathi salo muntu wakho ngibane ngibhizi kabi mina anginaso nesikhathi salo muntu wakho into engiyifunayo vele ukuthi uhlukane naye uyolungisa impilo yakho nozima umthanda sesisenqede ukukhuluma nale ndoda kulungile usuphansi kulungile so uzohlukana nomkakhe ake ngisamfunda nalo muntu wakhe lona ngiyabonga kakhulu mnumzane ngiyacela ukuthi uphume naye khona sokwenza sure ukuthi usafe mbuka lapha ekhaya ngiyathemba ukuthi nizibonelile ukuthi kuhambe kanjani mina angiyazi lento mina bengithi abantu besifazane kuphela la kubangwa khona ubuhle nje kuphela nenwele nokuma kahle kodwa mekukhona umuntu wesilisa onje emhlabeni ebechazelwa ukuthi ngiyacela bakithi ukuthi ningakhohlwa subscribe ne like ne share mina ngiyithanda kakhulu kodwa ke asingaphulani imoya asithandaneni asibe nozwelo omunye komunye sithandaneni bakithi sonke siphila emhlabeni owodwa sizwelane sonke fanele ngabe sabandawonye sithandaneni hayi lento yokukwebhana njalo ngiyanicela bakithi bye Is the Black Life TV